Yebo, njani? Ngiyaphila nami. Ngabe ngikhuluma noma kaMlungisi? Nginomlungisi wemama la e-police station yaseNquthu nobaba wakhe. Umlungisi? Yebo. Unobaba wakhe? Yebo, unobaba wakhe la e-police station njengamanje nginapho. Yini ubaba wakho ngubani? Bengicela mangabe kwenzeka kusasa ube khona ekhaya sizofika ekuseni ngabo 11. Ona ekhaya unayo? Uza nobaba wakhe kunodaba okufanele sizolukhuluma mawulucayo olubalulekile futhi. Ubaba wakhe noma ekhaya washona? Uyaphila, sitholile ukuthi uyaphila. Uyasho futhi ukuthi ingane yakhe. Wakhe nalowo. Sicela ukuthi sikhulume kusasa sesibonana ngeke siqede manje indaba efonini. Ayilungile. Yebo. Ngizokutshela umndeni. Hayi, siyabonga. Manakho kunye ngishiya sesitholile ukuthi wena umthumelela abantu. Ngithumelela abantu? Yebo, ukuthi bazombulala yikho konke lokho sizokukhuluma. Hayi. Nabo bavumile ibona bavumileyo ma. So sizokhuluma kusasa. Yebo. Hayi, siyabonga, sizokhuluma kusasa.